Umbelambelane. Ngicela zempahla kaze ngazophuma phi siyaphinda siyakhuluma. Ngifuna ukungena kumuntu othwetshuliwe. Ukuthi umuntu othwetshuliwe ubonakala kanjani? Kuyini ukuthwebula umuntu? Ikhubalo lakhona na? Nginalo yini noma nginalo? Uma sikhuluma ngomuntu othwetshuliwe, sikhuluma ngomuntu kukhona ukuthwebula umuntu ephila. Kube khona ukuthwebula umuntu sekavela afile. Uma uthebula umuntu sekafile, sukumthwebulela ukuthi uzosebenzela wena. Okokuqala lokho. Kukhona ukuthwebula umuntu uzomthwebula ukuthi asebenzele wena. Njengokuthwebula amadlozi. Thola ukuthi amadlozi awanakiwe. Ube sewathebula wona wabuyise phakathi kwekhaya. Azokunaka, asebenzele wena, into zakho zikhanye, impilo yakho ihambe ngendlela. Ukuthebula amadlozi lokho. Kube khona ukuthebula umuntu ephila. Uma kuthwetshulwa umuntu ephila suke kuthatha isithunzi sakhe kwathatha ingqondo yakhe. Lowo muntu loyo uyobonakala engathi akasekho right ekhanda kodwa uyaziwa ukuthi beka right kakhulu empilweni. Into zakhe zihamba kahle. Uthwetshulwe ingqondo ephila. Leyo ngqondo leyo uthwetshulwe ingqondo uyosetshenziswa somewhere. Sekurong lokho ke. Sekurong lokho. Uma kuthi imbukelo SABC ukhona umuntu okhona ona leyo nkinga leyo ikhubala lakhona likhona la ekhaya. Umbiwa khona la ekhaya ngamhlabela lingana. Ngiphinde ngugayi khona la ebaleni futhi. Akujulukeli. Likhona lelo khubalo. Kuba sekuba nomuntu othwetshuliwe namngcwaba nambona ukuthi lo muntu uhambe ngendlela engekho right. Umuntu othwetshuliwe ke nize nomlando emoshali. Nimbona ngokuthi achithe igazi ngomlomo, aphuma igazi ngamakhala, aphuma igazi ngamadlebe. Akaqini noma ephuma emoshali, uphuma nje solo ethambile. Lo muntu loyo bamthebulile, uthwetshuliwe. Lalela-ke. Uma uzoya enyangeni uthola inyanga izwa indlala, izofika ithi inyanga izomvusa lowo muntu loyo. Inamanga ngeke samvusa. Ayikho inyanga ezovusa umuntu othwetshuliwe. Kwahlula umfundisi eboxini. Akekho umuntu ozovusa umuntu othwetshuliwe. Ayikho inyanga ezovusa umuntu othwetshuliwe. Ngamampunge lawo. Leyo nyanga leyo izwa indlala kulambekile kumbula kuyembeswa. Lalela, uma ngabe ninomuntu othwetshuliwe, ngiyamvusa ngokwedlozi abuye ekhaya azoniqaphela isimo, azosebenza phakathi kwekhaya, abe idlozi elihle, nikwazi ukuthi nishisa impepha niye ngasemsamo, nimphahle, ngimbuyisa kanjalo la ekhaya. Ikhubalo enginalo lokumbuyisa. Hayi leli khubalo lokuthi nimbona phila abuye athi sowulambile ucela nimnika amasaladi. Ayenzeki into enjalo. Uma uzodibana nenyanga ezothi izomvusa umuntu ngamampunge lawo, indlala naye uyilambele uyayizamela. Cela abantu baqaphele ngoba la ebunyangeni nakhona kumbula kuyembeswa. Kulanjiwe ayikho inyanga engalaphi lutho. Inyanga ezikhona zilapha zonke izifo. That why la ekhaya mina abantu abagulayo anginabo, bancane kakhulu abantu abagulayo. Angikhona ukulapha izifo. Uma ugula ngikhona ukulapha izifo. Into enginayo ngikwazi ukuthi umuntu ngimthwalise, ngimnikeze into empumelelo. Unomuntu othwetshuliwe kumele simbuyise phakathi kwekhaya azoba idlozi elihle. Ushayele nazi inamba yayo. Inamba zami evelayo yizo lezi enibona ku screen. Kulezi inamba lezi uyafona uma uthanda ukungifonela. Nansi inamba oqala ivela ithi 078 78 00 692. Eyesibili 078 05 111 33. Inamba zikambelambelana usikhofesalamba sadlamehla so lapha kwamhlabele ngandezweni lamathonga. Yilapha engikhona khona mina engikhaya khona umuthi. Ngigayela umuthi nje anginankinga ngoba lento ngayithatha ngathi ngayidinga ngisebenzele. Okunye ke ngakushiyela ugogo. Namanje ngisakuphakela, ngisahamba kule ndlela ugogo wayithi ngihambe kuyo. Ngiqhubeke ngiphakela ukudla. Ngisakuphakela namanje solo kuyasebenza nakho. La ukhona udinga ukuzobona into engiziphethe. Uyangifonela uze kimi ubuye sihlale phansi. Ngikwakhele into ezohamba ikusebenzele nawe. Angifuni ukukubona uhlupheka. Ngifuna ukukubona impilo ihamba kahle. Into zakho zikhanyela. Uwenza izinto zenzeke. Lento ngiyilandela ngakhona mina ukuthi abantu bahlupheke. That why nala ngihlala khona kamhlabela ingana. I-community happy ngami. Akuhambi sekunokhela abantu kuhamba sekuhlule ukudla kusakhona sekuyalamba sekuhamba ngene emzini abantu njengabanyoza kwethu uthola ukuthi umuntu ulanda ibhokwe ayisalala lapha ekhaya sekuzele sekuningi indawo yokulala akusena mina okwami indawo yokulala isekhona kuyanela kusalala kamnandi basadla futhi yonke into ukudla kusekhona. Ngifuna ukuya lapha ya SABC 2
Ngifuna ukuveza nathi imfihlo. Uma kukhona inyanga ethi inamafutha esothamlilo, qaphela kahle. Uma kukhona umuntu noma inyanga noma udokotela noma umfundisi othi yena unamafutha esothamlilo, sekurong lokho. Sekurong lokho. Le language ethi isothamlilo indlela yokunqamlela ilanguage yokuveza ukuthi amafutha omuntu lawo uwathathephi. Akekho umuntu owumuthi emhlabeni. Umuntu waze wathi unamafutha esothamlilo usho ukuthi unamafutha omuntu. Sekurong lokho ke. Na umthetho kufuna umlandele emva kwakhe ukuthi lamafutha omuntu wathathephi yena. Kodwa uma uza igama lithi hayi mina nginamafutha esothamlilo, uzama ilanguage leyo, ilanguage efana nenombolo. Ilanguage efana nenombolo zakojele. Ilanguage onke kuyi-understand wena umuntu bethi mina hayi mina nginamafutha esothamlilo ngiyawadayisa, nginamafutha esothamlilo ngiyawathengisa. Sekurong lokho. Kusho ukuthi lo muntu unamafutha omuntu, uwathathephi amafutha omuntu. La ebunyangeni ke awukho umuthi ohlanganiswa namathambo omuntu. Uma kukhona umuntu owenza lento leyo sekurong, akuseyona inyanga leyo. Akusesona isangoma lesoke. Sewumgulukuthi useyinswela boya ngoqobo kusho lo muntu lo uyaganga. Asikho isihlahla la. Umuntu unethunzi elibi, akukho lapho umuntu ongamsebenzisa khona akusebenzele emuthini. Sekurong. That's why ababulali bahamba bezogeza, baye enyangeni bazogeza. Athi umuntu ngibulala umuntu ngizogeza. Isuka zosusa leli thunzi ahamba nalo emzimbeni ngokuthi ubulala umuntu. Wena ke uyinyanga ubese uthi unesihlahla osihlanganisa namathambo omuntu. Iyosebenza labani leyo nto leyo? Iyosiza abantu. Sekurong umuntu ogangayo lo uyaganga ayikho into ayenzayo. Umbulali nje, umuntu okufuna uthathwe ayogcinwa lapho kumele kugcinwe khona abantu abenza izinto ezimbi. Khuluma nje amaqiniso, ngiyazi ukuthi bakhona abanye baphatheke kahle khona bazonyanya, kodwa ke ngizama ukuthi sililungise leli likaMthaniya libe right ngoba la ebunyangeni yilapho kukhona khona imigulukudu yangempela. Ila khona imigulukudu. Ila khona abantu abangenayo into yokusiza abantu. Umuntu nje ukukhuluma ngomlomo athi hayi mina nginaka ukuthi umuntu uyafika kuveza sikubona akasakwazi. That's why ngithe umuntu othwele ubonakala ngempumelelo, uba neprogress, into zakhe zihamba kahle kakhulu, uyaphumelela. Umuntu othwele kuba nemali uyaceba. Awukwazi ukuthi uthi ngithwele mina ungayindawo. Ngishilo ngathi next episode ngizonikhombisa ukuthi umuntu othwele ngenyoka uthwala ngenyoka iba namakhanda amangaki. Ngizobe ngiphethe indoda yamadoda nibone ukuthi inyoka othwala ngayo iba namakhanda amangaki. Hayi leze yellow eniyibona la estradini. Niqaphele kakhulu lokho. Akusona isithwalo umdlalo ifilimu. Bukela uSABC la ifinyelela khona international. Uyena uDr Mkhulu okhuluma umbelembela uSikhove laba sadla amehla somgqelazo wempahla kaze ngingane zophumaphi. Kuba sekuba nalo luphondo lwami angengichaze kakhulu ngalo kodwa lusebenza kakhulu kubantu abathi bona badinga into le yegambling. Anginankinga, uza kimi sihambe nawe usohlala phansi. Ngiyangena kasino nami ngibona, ngihamba nawe siye khona. Sifike siyenze lento sibone ukuthi angeke yenzeke yini na. Phela anti mina ngathwala, angithwalelanga khona ukudestroy abantu, ngathwalela khona ukuthi ngiphumelele. Ngenzela abantu izinto nabo bephumelele. Bangabuya abantu bekhala athi hayi dokotela ngifikile kuwe akwenzakalanga. Uma kukhona umuntu othi wafika kimi wangasizakala noma wafika wathola abafana bami engisebenza nabo entumbeni, akabuye bhekeze kimi sibone ukuthi uma ngimbamba nganazo ezingamashilami kuzokwenzakalana. Yakuzandla ikhemikhali le. Izona engihlanganisa ngazo amakhubalo, khubalo eliphilayo. So ke lento eyami ngayithola. Bonke abantu engathi bayahlukumezeka ngokuthwala kwami. Ukuthwala kwami angikufihli mina. That's why ngake ngakuveza nakwezinye zeziteshi. Yilapho kwavela khona bonke abantu bathi sebathwele. Ngoba babezwe mina ngoba ngikhuluma lento. Ngangiphethe le ndoda yamadoda ngithi abake bayibone ukuthi ngiphumelela kanti ngithole ngani. Mina ngifihli mina ayikho into engizoyifihla ngofihlela ini. Phela mina benganje ngiphume ekhaya eliphuwa, ngiphume emzini ohluphekayo. Ngayilandela izipokwe, ngayilandela imkhovu ukuthi kungilekelele whatever engiyenzayo because angina power, angina lutho. That's why namhla sengikwazi ukukunika wena, ngikunika into engizoyifaka emadlebeni la, ikutshela ukuthi obani laba bezayo kwenzakalani. Lokho ke ngolimi lweEnglish bakubiza bathi prophecy.
bakubiza bathi prophets, mina ngithi izizwe, ngithi ukuhlola izizwe lezo. Ngiyakugcaba lento ngufake emadlebeni ukwazi ukumbona umuntu oza kuwe ukuthi hayi lo muntu oqhamukayo ungusibani kasibani, iphone number yakhe ithi lento ngiyifaka la ekhaya. Uyazi uyabona impela kumnandi ukuloya, kepha uloye kahle uphumelele, izinto zakho zikhambele kahle. Ungasafari ungathi uyaloya kodwa uyahlupheka. Uloya nani ke nawe uyihluphekela? Uloya nani uyihluphekela? Kusho ukuthi awuloyi, ngoba uma uloya phela sifuna ukubona ukuthi uphumelele uye phambili. Sifuna ukubona izinto zakho zihambe kahle. Uma ngithi ngiyaloya ngifuna ukulungisa lapha. Ukuloya kuhlukana kabili, uloya kahle uphumelele, uloye kabi. Uma ngiloya kabi isuke kufika umuntu kimi wathi Dr. Mkhulu ngilahlekelwe imoto. Ngilahlekelwe imoto, ngiyithenga izolo imoto yami bayithathile kusinge egarage. Lo muntu angimlaphi loyo. Lo muntu angimlaphi, kufanele ngimsebenze ngale language yokuthi nami ngifuna ukumbonisa ukuthi angeke ayilethe le moto. That all. Uma esayithengisile kuyofanele vele asho ukuthi hayi imoto sayithengisa nobani sayithengisa kuphi. Kungcono kona lokho ukuthi wazi ukuthi ufa kuphi kunokuthi ufe nje ungazi. So ke ukuloya kuhlukene kaningi, uloya kahle uphinde uloye kabi. Umuntu owenza into embi komunye umuntu angimlaphi loyo, kuba nendlela yakhona yokumsebenza. Angeke ngithenga imoto ilahleke namhla kube sokuthwala umuntu kumele ngimlaphe aphumelele. Akumelanga. Khona indlela yakhona esibe sesigijimisana ngayo, khona kuzobonakala ukuthi ubani inkunzi, ubani ozogcina, yini ezokwenzeka. Umbelabelana uSkhophe salamba sadla mehlasi umgqela zempahla kaze ingane zophuma kwi-SABC International la ifinyelela khona yimi lo ngihleli ngithi uma ngabe kwenzeka udinga la amandla buya kimi sihlale phansi ufunda uziyofa la ekhaya. Lento ngayinikwa ugogo mina, enye ngayilanda eMamboni, kwabuya kwazohlangana. Uma kuhlangana kwavele kwenza ibhomu, impilo yami yavele yagijima kakhulu. So ke ngase ngiba nenhlanhla ukuthi ngingabi nawo nanomona, angimfundisi omunye umuntu. Dedwa namhla sekugcwele umhlaba wonke inyanga zifika kimi zizofunda nginika kona, nginika amakhuba athi ayihambe ziyozama iphile nazo. Namhla sezithwele umhlaba wonke. Umhlaba uyalingana ke wonke. Kwabuya uDr. Mkhulu inyanga ebezidumile endaweni. Zonke lezo nyanga lezo ke sezabuya zazosebenza kaDr. Mkhulu. Noma ngabe ngivula isonto nawe, noma ngabe unesonto kufuna ababuye bazothandaza kuwe. Kunjalo nje. Uma ngabe uvula ibandla uyabona umunye unebandla la nomunye unebandla nomunye unebandla, ababuye bazothandaza kuwe kubonakala ukuthi amandla unawo kuphela tu. Umbelabelana okhulumayo uDr. Mkhulu kwamhlabiyele ngani umgqela zempahla kaze ingane zophumaphi. Ngikhona ngihleli nje nani kwi-SABC ngikhuluma nje amaqiniso, ngifuna ukuveza izinto ezikhona nezingekho. Ngivezile ngathi amakundana alanda imali awekho ebank. Ayikho futhi imali ezongena ebank, ayikho inyanga ezokwenzela imali ingene ebank kwi-account number yakho. Iscam leso. Ngicela ke bonke ababukeli be-SABC abaqaphele kakhulu indaba ye-social network, abaqaphele kakhulu lapha ku-Facebook. uDr. Mkhulu anginawo uFacebook, anginawo uTikTok, ku-social network angitholakali. Ngicela abaqaphele kakhulu abantu uma kunomuntu ozovela nje nezinamba ezahlukene mhlawumbe ezithi 063 or 064, lezo namba kuzona ezami. Ngicela uqaphele umuntu ozothi deposita imali. Seku-wrong lokho ke, akumina. Ungayifaki leyo mali. Uyifaka kanjani imali umuntu ungamazi? Kugcwele igebengu la online. Ngicela uze kimi sihlale phansi kwamhlabiyelingana, ngikuhlole, ngiyahlola la ekhaya, ngishaya nomhlahlo la ekhaya, ngibone inkinga zakho ukuthi zihamba ifikephi, sikwazi ukuthi siqale inkinga, sibone ukuthi siyiphetha kanjani inkinga yakho. SABC la ifinyelela khona uDr. Mkhulu Umbelambelane uyavalelisa. Ngithi kini nisale kahle. Next episode ngizabe ngiphethe indoda yamadoda enamakhanda amaningi enginibonisa ukuthi yini le enginayo engisebenza ngayo. Ngithi kini nisale kahle, siyobonana.